Ikhona nje le ndoda. Hey. Oh. What's selifeni vele lihlalele nje. Hey. Ngithi ngizokubheka nje. Hey. Hayi madoda idaba lweni luyini? Selingibulele. Yalelale mfethu. Konke ngifuna ungibonise kuyona la mfethu. Awu uma ukhuluma ngembono nami ngiyachushisana. Mfethu angithi uyazi ukuthi ngingase ngiphunyeleze imali leze UIF ngathi izophuma namhlanje umhlaba izophuma ngwakuzophela inyanga nje imali yami UIF. So manje ngicabanga ukuthi mfethu thathe le mali le ngihambe ngiyothwala ngabe yabo. Hayibo. Kunenyanga mfethu ade ngiyibuka ku YouTube izolo ntoni. Iyayichaza lento mfethu. Yayichaza ngayizwa. Yathi mfethu lenyanga mfethu iyakwazi ukwenzela inyoka yakho mfethu. Inyoka izokuphazela imali ebusuku mfethu. Wona kuthiwa lenyoka ukhuluma nayo uyitshela namhlanje ufuna malini. Uyitshela namhlanje ufuna malini ikuphalazele lo mali leyo. Buka mfethu yabona ngizoba nemali. Hayibo. Ngithi manje vele umsebenzi awukho angisebenzi. Ngoba awukahle uyaphila kahle hle. Uyaphila ngathi bafethu. Ngicela mfethu ungizwe kahle. Ngithi mina investment le ngithatha mina imali yami mfethu ye-UIF ngifaka kule nyanga le. Inyanga ngithathe ngisho number yayo ngizoyifonela nje mangabe sengishela airtime ngiyitshela ukuthi ngiyeza makaphuma lezi imali zami. Ithe noma ngeza ngo-80,000 ichaza lapho ithi umuza ngo-80,000 kuya ngamandla akho ikunikeza inyoka ezosebenza ngokwemali oyikhiphile. Hayi ngisola ukuthi number 1 wena onenkinga la. Uyayazi ahle inyoka. Inyoka mina akudala nje ngisho ngumusa uzokumela ukutatamisa inyoka uphile nayo uyibotobotoza. Wena njalo ngo12 uhambe uyophakela inyoka uzokumela ngoba lalela ngikutshela angithi inyoka izolungilethela imali mina ngizokwazi ukuthi mayilambile yimi mangabe ifuna amanzi yimi ngoba ebusuku izobe ikhipha imali mana izobe ikhipha imali esirapha nayo inyoka isithi Nobhilita ngicela imassage uzoyimassage nyoka. Ithele yanyanga ichaza ithele yanyoka iyakhuluma. Yes, uthe iyakhuluma uthe uyayitshela namhlanje ngicela imali engaka noma leli vini ngicela usuhlanganisa imali engaka. So uma ngabe ithi ifuna imassage kimi ngizoyitshela ukuthi ngeke ngikwazi ukumassage njengamanje. Hayi shudi phela nawe ngeke ukwazi ukunika imali njengamanje bese ithi ke ngithinta umlakho. Hayi ke phela lapha komele ngikhulumisana nawe masiqemeza ukuthi lo nto uthini ngayo kodwa mfethu bheka ijuba mfethu buka la yabona imazi kuphela lapha mhlawumbe 90,000 ngoba bese ngino 5 years lapha nangisebenza lapha yabo uma ngithethe lo mali ngithi fula cabanga sengiyimillionaire senginama-bodyguard sengihamba ngey'moto ey'bizayo mfethu inyoka mthetho ngigacela ngiphinda ngizogacela nake mfana ngigacela wena ba ubulawa ngamaphupho uphupha kakhulu bafu ayeka lamaphupho akho usuyaphaphalaza bafu mananga awuyisabi inyoka wena nje uyisaba nje lalela ngikutsheleke yabona ke mina inyoka ngimncane silusa inkomo mfethu yimina obazi ukuthi mangabe kuthiwa nanyoka kuthiwa Nobhilita nasi inyoka lapho kuyazi ngizofika ngisho yabona mina kunobaba ngasekhaya owanginikeza umuthi bafu wenyoka mina inhlungu zakhona ngangikhotha ngaze ngayicaba ngisho la yabo inyoka mina ngisho yaqhamuka la ehlathini manje izola endlini ngathatha nginawo uphaqa la ngiyiqhobela lapha ivele ithambe bengathi mina inyoka wafika ngisaba mina ngiyazi ukuthi yini mina sho into enyoka uyibizelo bafuma kusha Nobhilita inkulu hayibo ibe ndoda hayibo Nobhilita awukale ndoda kanjani madoda hayibo Nobhilita hayibo usobalekani manje Ngilethela uphaqa bathi nefoni basendlini. Nobhilita Ngilethela uphaqa nefoni. usafuna siphuza ubhiya Mfethu ubhiya ngilethela umshana ungilethela uphaqa nefoni ekhaya. Ungilethela uphaqa nefoni ekhaya uyazi? Ungilethela uzofika ekhaya. yabo Nobhilita udodwa staff lalela ashaya inyoka mshana hlale phansi Isibanja into engayibonanga yena malume.